Yabo uma ukhuluma ngami mina ngihlawumbisela ukuthi nginamandla. Angikuhlawumbiseli lokho. Lokho ngiyakwazi. Yabo, that is why I keep on testing everything. I'm testing my powers. Mina ngiyayisukela inkingi ngihlalele nje. Ngifuna ukuyinqoba nje phela. Ngobani? Amandla asekusebenzeni kwawo. Asekutheni nazibona awukwazi ukuthi wena unento esebenzayo. Into esebenzayo phela ubusefulness bayo busekusebenzeni kwayo. What do I use ukuthi ngibe namandla? Amandla ngingawasebenzisi. Yabo. So onamandla ke la yilezi zinto engihamba nazo. Uma nomuntu unezinto ahamba nazo, izona ezinamandla. Ziyakhuluma zibonakala. Yena iyodwa into emele science. Mele afunde ukulalela. Iyodwa nje into. Hayi isikhonto special ngami nani. Mele ufunde ukulalela. Kuyabhalwa ke la phezulu ukuthi ke happy birthday ngoba su 23 May. Hayi ngiyabonga wefoni. Sekuze kusho wena. Kodwa phela ngangizalwa ngokwenyama lapho. Ukamoya ngazalwa ngomhla ka 17 November 2022. Yayizwa leyo nto. Amandla wonke umuntu unawo. Kodwa kuya ukuthi wena uxhumene kangakanani nalezi zinto ohamba nazo. Yabo? It's just a matter of time ukuthi kube khona into oyibonayo. Believe in your power. Amandla unawo mfowethu. Phela amandla awodwa ahlukanisekile kaningi. Amandla nje awodwa. Yabo lamandla lawa ahambisa umhlaba, lamandla enza ukuthi izitshalo zikhule, kwenzekeleni. Sonke lawo mandla sinawo. Kodwa kuyo ukuthi wena uxhumene yini nawo lawo mandla. And mawuxhumene nawo uya graduate ngokulalela kwakho. Unyukele kwamanye ama levels empilo, experience enye impilo ngenye indlela. Ngizayibona leyo nto. Ngikutshelani ke lento engikutshela yona. Ngikutshelela ukuthi kholelwa kuwe. Musu ukufuna ukutshelwa abantu ukuthi akwenzekeleni ngawe. Kholelwa kuwe. Yonke into iyakhuluma. Yonke into iyakhuluma, wena funda ukulalela. Yonke into iyakhuluma. Ayikho into engavela isuke yenze nje, vele kusuke inyoni nje vele isuke inyoni ishethi lakho luwashile. Yabo? Ayikho into ezovela ibe yiphutha nje, kwenzekile nje wena wedwa kwenzeka lento. Vele kusuke nje kubanjwa wena wedwa noma kubanjwe yakhe imoto zikhona zini. Yonke into iyakhuluma mfethu. Ngitshele mina. Yabo? Wena okwakho ukufunda ukulalela nje. Lezi zinto ezihamba nawe uthi zithini? Yazi ukuthi ayikho into eyenzeka ngephutha. Kuthiwa nje le kube yiphutha nje. Yabo? Phela wena uthi mhlambe awukakaboni noma wena ufocus kulokho okunye. Lokho okunye awukunakile, yabo? Whatever the case esukuvima. Mhlambe izinto uyithatha light and all of those things. But ekugcineni that is why spiritual father Sam sithi uKing Parker uthi kumele abantu bakini bekhulume kuwe, hayi ukuthi wena abantu bakini bokhuluma kugobela wakho, abakhulume kuwe. Ungqoshishiliza la bamazelaphi yena ngoba kumele bekhulume kuwena. Izinto kumele zifike kuwena, yabo? Izinto kumele zifike kuwena zikutshela ukuthi zikhipha amawazi, zifike izinto ngamaphupho, zifike izinto ngezibonakaliso, yabo? Akekho nje umuntu omele ukuthi azokutshela ukuthi kwasha kwacishwa kwavutha amalahle, nawe usuthatha into engaphandle uyilethela ngaphakathi. Bathuleleni wena indaba bangakutsheli wena. Cela ukukhonjiswa kangcono. Ngcono ucele ukukhonjiswa ukuthi ngiyacela khulumani kimi ke ukuze ngizwe ukuthi nithini, yabo? Hayi mfethu, yonke into mfethu ikhona. Yonke into oyifunayo ikhona. Wonke amandla afunayo khona. Ya inkinga nje mfethu. Ayikho ingalanga kuwena. Awulahlwe umuntu. Inkinga ilangalanga kuwena. Akekho umuntu okulahlile. Wena uyingane yabo ela emhlabeni. Kuyimanje njengoba uphila nje. Kusho khona ukuthi vele wena ugadiwe. Kahle hle ngabe vele usufile, yabo? Yabo nje fona mi effect uthi usangizwa usalalele le video. Awuboni ngani wena ukuthi kahle ikhona lento iyaphila? Mina nje ongakwazi ukulalela noma mina nje ongakwazi ukuphilisana nayo
mhlawumbe I keep on doing things abangayithandi, yabo, mhlawumbe ngenxa mhlawumbe yabantu noma ngenxa whatever the case, yabo. But ikhona for the mere fact usinaka usabuka le video, uyazi ukuthi kuthathani ukuthi uzuphile wena la, uzuphile ubekho, uyazi energy ekuthatha yona ukuthi kube ukuthi umuntu uyaphila nje, ubuphila nje. Do you know that? Angithi uyazi ukuthi kuthatha i-energy ukuthi ama-appliances alapha endlini yakho asebenze. Ngisho kanjani i-appliance ukuthi ayinakiwe yona ekubeni kunogesi oza kuyona i-survive. Wena kusho ukuthi yini ukuthi uyaphila? Akumele ukutshela something nje khona kukodwa lokho. Bangana nabantu abangasaphili nje manje. Yabo, why ke manje ucabanga ukuthi hayi kulahliwe kwawukuthi ayikho lento leyo. Ngiyabuya.